And kunamazulu amaningi omunye umuntu angamazi. Vele, I think also leyo nto enforce kodwa yabo, like not abazali, but it's the culture. Culture, it's a cultural thing. Like yabo mfethu, wena umukhulu mjide, wazi ukuthi umZulu wena. Akekho omunye umuntu. Kodwa mfethu, mina I believe ukuthi into lena bese segazini lethu. Wathi uMbuso Khoza, "Zulus need to be cleansed." Ngoba sinolaka, sinalolaka lolu lashaka. Kodwa ke shiya ke lo anoma ilaka noma isiqalekiso yini. Kodwa mina yazi ke ngibona ama similarities between amaZulu and Black Americans, indlela esibehave ngayo. Laba bantu labayana, they always ready to fight. Siyafana. Sithembile futhi ukuthi ngeke ngishawe leya nsizwa. And siyagaxela futhi, don't need. Exactly, and ukuthi uyabuka nje omaskandi, yadutshulwana ku hip hop eAmerica.